Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. Babunsibanda ukubingelela undlalifa izulu. Ngithi uJesu Kristu inkosi. Hayi siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa abangcwele. Akekho ofana naye. UnguNkulunkulu ezulwini noNkulunkulu emhlabeni. Udumo lonke silinikeza yena. Siyambonga uNkulunkulu. Awu bese nginikhumbule kule ngosi ngila ku studio 1. Ungawunaki kumsindo kuvulwe ifan ngapha, kwavulwe aircon ngapha. Hayi umdali wethu ulikhiphile ilanga lakhe. Ulikhiphe phezulu kwababi nabahle. Kodwa ke siyambonga thina asicomplain ngoba wenza akakuthandayo ngesikhathi asithandayo. Esikwaziyo nje ukuthi ngeke kimi lishisa ilanga ngendlela efanayo limshisa ngayo ngakholwa. Kwaphela nje kunjalo nje usho njalo phela kuyihubo 121 uthi ungumthunzi wethu ilanga ukuthi lingasishaya emini nenyanga ebusuku. Hayi futhi kezwakala nokho ke ngoba phela singabantu ngizivalele la kulesi studio ikho ke ngivula ifan ngavula neaircon kodwa ngiyathemba ukuthi ngiyezwakala ngoba nemic yethu sengiyibekile inezinkinganyana so sengikhetha kona ukuthi ngikhulume sakumemeza. Ngiyethemba izwi lami ke liyanithembisa abazalwane ukuthi umkhuhlane usuphelile. Sekusele lokho nje nalokho ngithi ngibonge kakhulu imikhuleko yenu. Ngiyabonga bangcwele imikhuleko yenu. uNkulunkulu uyizwile, uNkulunkulu waphendula. Lapho besikhona eMpumalanga bekushisa ngendlela emangalisayo, uma ke kushisa phela ubalekela ukuba uphelelwa amanzi emzimbeni, uphuza amanzi kakhulu. Bengithi mangisuka lapha engikhona phambili kuthola ukuthi ibhantshi selimanzi, ishirt engiligqokile limanzi kanti ngijwayele ukufaka iskipa. Yabo leli vest eli strong elinemkhono, iskipa ngaphansi shirt limanzi de. So now lawo manzi ke ashonaphi, adinga ukureplacewa. Waphela ngimile lapha angiye etoilet angenzi lutho, so kudingeka ngiphuze ngoba mangingaphuzi ngizoqhuleka amanzi azophela emzimbeni. Hayi kuyashisa kule ndawo, kuyashisa kanti ke ngicabanga ukuthi lokho yakushisa kungilekelelile. Angithi umuntu mayephethe umkhuhlane uphuza omet lemon nezinto ezinjalo zimjulukisa uphume. So ke ngendlela engijuluke ngayo kusho ukuthi ubunzima lomkhuhlane ngendlela ebengijuluka ngayo kuloya 2 days bengene ngomgqibelo ngangena enkonzweni yesibili ngizwe ukuthi ngimanzi la kodwa sengikhave ngebhantshi nje lesudu. Nakuyo lo yangesonto ngaphuma ngimanzi ngangena emotweni umuntu wavule ekhona lapho ufuna umuntu ayivule kahle phela ngoba nginomkhuhlane. Kodwa ke uNkulunkulu wasigcina sabuya siphephile ngendlela emangalisayo. Sibonga imikhuleko yenu. Sesibuya ke yaba seduze indlela ngoba sadabula eSwazini. Sangena ngale ngenhla ngoba labe sikhona kungenhla kwaseSwazini. Mozambique la iduze eSwazini la savele sadabula eSwazini ke sasiphethe ama passport nomama. Hawu safika ke ekhaya kahle isikhathi sisesihle kakhulu kanti sasofika ebusuku kube sajikeleza ngale ndlela. Kodwa ke sasikulindele ngoba sisaya sasijahela utho sifuna nje ukubuka izwe likaNkulunkulu lihle izwe likaNkulunkulu ngiyakutshela mina wena. Nokho ke asidluleke lapho singachithi izinto eziningi kodwa nje ngisibonga kakhulu imikhuleko yenu ebenisithwele ngayo. Sibonge kakhulu kubantu basePhiva kwi-district yaseNkomazi dolobha iMalelane. Siyabonga ngendlela emangalisayo. uNkulunkulu simbonile kanye nathi kube sekunzima ukushiya abangcwele kodwa ke nokho ke sahamba bayazinikela emsebenzini ngendlela emangalisayo. Bayazinikela emsebenzini abantu balapha ngoba phela sasiye ngogogo umaluleka
ugugile ukhulile nizwile ekhuluma laphaya akusahambe kunakahle kube sasiye kuye uye nje yedwa awu kodwa kunabazalwane laphaya be worship house nobaba uMhlanti nomama wakwakhe bakhona laphaya ebasebenza ngokuzikhandla balalanga labazalwane bepheka benza konke siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngabo iworship house isebenze into eyisimangaliso siyambonga nje uNkulunkulu obaba uMhlanti nabanye balala ehholo benzela ukugada ama toilets ayiqashiwe ngoba lihholo nje alisanakekile likhathele so ama toilet mawuzolisebenzisa kufuna uwaqashe uma ungezuba nawo zokugadela ayantshontshwa so ke abazalwane uNkulunkulu anibusise lapha ePhiva anibusise niqhamuke endaweni ezihlukene sibonga uThongathi angithandi ukuthi ngisebethatha isinqumo sokuhambisana nami ngoba mase kukhona ukubaxakile bengasahambi kufanele ngiwagwinya amagama ami kodwa ngibonga kakhulu uThongathi la sikhona uNkulunkulu lupha amandla lube khona abazalwane abanikelayo ukunikela lokho akukhona ukunikela kuphela ukuthi uhambe uyonikela endlini enkonzo ukunikela ukuze avela enkonzweni kaNkulunkulu ube usizo makudingeka usizo buka nje bayikhwaya bayasiculela ngingakasukumi kwafika nabasegoli abatravela ngazo mu 4 or 5 hours ukude nasegoli nalenda abesikuyona bafika nabo abefundisa ama branch omabili branch yaseSoweto naseMidrand siyambonga ngendlela esimanga uNkulunkulu nabazalwane bakhona uNkulunkulu anibusise nonke nabanye abaqhamuka ezindaweni eziningi kwakhona nabaphuma eSwazini ngaphakathi baphumela khona ngale yebo kukhulunywa iSwazi kule ndawo kodwa ngathi nezilimi eziningi zikhona sambonga uNkulunkulu kakhulu uNkulunkulu anibusise nonke nokuthi nisinike indlebeke nani nisemakhaya enilalela inkonzo besinazo uNkulunkulu esibusisa le ePhiva Hall Community Hall district yaseNkomazi kwakhiwe laphaya ayike angidlule lapho asiyenkonzweni ke angithanda ukukhuluma indaba ezingasisezulwini kakhulu benginike report nje ukuthi nazi ukuthi kuhle kangakanani kukhona nethelo esingazazi umama abuye nazo angilazi negama lakhona ithelo esingazazi besiqala ukuyibona basorganizela obaba eMhlanti ukuthi siyithole batshalile abantu balaphaya liyashiya isizwe izithelo ziyavuma hayi salijikeleza izwe sidlule ezindaweni eziningi oBarberton namanye amadolobha kodwa uNkulunkulu wasigcina ke wasithanda sibonga ukuthi bonke besihambe nabo ngokuhlukana kwethu bafike bephephile kukhona nabasemtuba nakuze ngizokhohlwa bakhona nabasemtuba ibranch ihambisana noThongathi uyizwile iMaskhwaya kodwa uyizwile yini ehlanganisa onke ama branch asentabeni ayekhona lapha awasala ke wena ungekho kuthiwa ke mangizwa ke iMaskhwaya entabeni iMaskhwaya yasiculela kamnandi basiculela nabasePhiva kamnandi basiculela basoThongathi kamnandi basiculela abasegoli kamnandi siyambonga uNkulunkulu ngendlela emangalisayo udumo lonke ngilinikeza yena ngivele ngimangale kodwa Nkosi ngiyini mina ngingelutho uzubeka izinto ezingaka na uNkulunkulu akangisize ningikhumbule emkhulekweni uNkulunkulu angisize ngingathi sengisebenze kangaka bese ngiyalahlwa sengisebenze kangaka bafowethu ningikhumbule emkhulekweni ngiyacela impela nje ningikhumbule kakhulu ngixolise nakho sekungena ingcingo ngiyaxolisa kakhulu kwangathi uNkulunkulu ke angasisiza sonke sikwenze konke okufanele ngendlela efanele ngiyabonga kakhulu ke bangcwele ngixolise na ku YouTube bayangibona sengikhuluma ngisababhekile ngivalana nezingcingo ngiyaxolisa kakhulu asiguqe ke siye ezwini lenkosi asiguqe siye ezwini lenkosi uJesu Kristu inkosi
Baba, egameni lika Jesu Kristu ophilayo, siyabonga Nkosi kusithanda kwakho, siyabonga konke osenzele khona. Sigcinile indlela yonke sahamba sabuya, wangiphilisa nami emkhuhlaneni. Ngiyabonga kakhulu Nkosi ngoba sithembe yona leyo nto njengoba ushilo kwaba sePhilip chapter 1 verse 6. Sithembe leyo nto ukuthi mawusuqalile umsebenzi uyawufeza empilweni yomuntu. Siyabonga Nkosi kakhulu. Ngiyacela ke uNkulunkulu nomusa uqhubeke ube kanye nathi, usifihle edwaleni elinguwe. Namanje khuluma ke Nkosi izwi lakho ngomoya wakho ingcwele. Udumo lonke silinikeza wena lokufanele lungolwakho, izikhathi zingakabibikho namanje kuze kube phakade. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyabonga kakhulu. Ngiyabona kona ukuthi izwi lami ngathi alikakabuyi ngendlela efanele. Kodwa kusho lutho ke. Ngicabanga ukuthi lingcono kunalele nalizwe ngomgqibelo. Noxolo ngolesihlanu enkonzweni yangolesihlanu efana nale. Nebe ngishumayela ngalo ngomgqibelo sengilapha ya. Hayi uNkulunkulu uyangisiza kakhulu. Kodwa ngiyezwa ukuthi kusho ukuthi bekuwumkhuhlane obunzima lo ngendlela emangalisayo. Kodwa ke siyabonga. Sizofunda ke izwi lenkosi. Umkhuleko wenkosi yethu uJesu Kristu ezikhulekela yena nabafundi bakhe nabo bonke abakholwayo. Siyawuthola lapha ya ngokaJohn uchapter 17. ngokaJohn uchapter 17. Sizoqala ke kuverse 1 ngoba umsombuluko ngithanda ukuthi sisheshe sibe up to date sonke. Khona nabantu abangenile namhlanje. Ngaqala ngathinta indaba engiphathe kabuhlungu. Namhlanje yimi lo engiphathe kabuhlungu ngabe. Yafuna ngikutshela isimanga esenzekile. Angithi bengitheni ngabaletha abantu. Baba khona ke angazi ngizotha kanjani. Abavele angazi uma bayilalela inkonzo noma kanjani. Abavele bazenzele nje. Akuluthoka angazi ngifake umuntu bebephuma nje. Bebephuma yezwa. Hayi bebephuma anobachazela abantu uphawu lokuthi anichazi ukuthi ngempela sonto kuneyinkonzo. Lezi inkonzo zilandela ubufakazi. Lobufakazi kukhona nababingelela umchazele nje umuntu yonke into. Baphuma abantu. Yafuna ngitshela kuphuma abantu abangakanani ngeweekend. Phuma abantu abawu38 ngeweekend. 38 ophumile. Abaphume ngomsombuluko ke bawu11. Kusho ukuthi bebonke abaphumile bangu49. 49. Bafowethu benisebenzile ngendlela emangalisayo naletha abantu. Kubantu ebenibalethile. Niletha abantu abawu49. Kwaphuma abawu49. Kwasaba skorap kwafana ukuthi akaze kufakwe umuntu ngoba abantu abawu49 bavala isikhala sika 49 ophumile. 49 wonke ngufake namhlanje ekseni. Lokhu ngivuke ngo 1:30. Ngibafake kwaze kwashishe kwashawu 6. Waphela kunendlela engisebenza ngayo. Kodwa phela bengabafake ngiqala ngithi befuna ngibakhiphe ngibabhalela ngibabhala khona ngibasave ize ngibaqede. Mangiqeda ke bese ngivula amadata ukuthi ngibone ukuthi bano WhatsApp basala bangena WhatsApp. So ke kuphume 49 kwangena 49. Kufana nokuthi thina siletha abantu asenze lutho. Kodwa uNkulunkulu waziyo wazi ukuthi nisebenzile ngoba lo mgodi kuzovala ubani. Qhubekani ke bafowethu sibaletha abantu khona sizokwazi ukukhula ke ngoba sikhulanga nje ngale weekend. Sivele sama nje angidluleke. Ngingaze ngithethe isikhathi lapho ukuthi suke yavuka le ndaba ukuthi kuphume 49 kwangena 49. Ibhlungu lento yazi ukuthi ibhlungu walabo abantu mabephuma baphuma bodwa baphuma nesibusiso sakho. Angikwazanga ke ngoba bebaningi ukubatshela abantu abaningi ukuthi ubani omlethile uphumile ubani omlethile uphumile angikwazanga. Ngoko kwakho nje uthi uyicheckela abantu bakho. Asifundeke from verse 1. uJesu wakhuluma lokho wayesephakamisela amehlo akhe ezulwini wathi Baba isikhathi sifikile khazimulisa indodana yakho ukuze indodana ikukhazimulise wena. Njengalokhu iphila amandla phezulu kwenyama yonke ukuba bonke oyiphe bona ibaphe ukuphila okuphakade. Verse number 3. Ukuphila okuphakade yilokhu kuba baziwena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu.
Verse number 4. Ngikukhazimulisile emhlabeni, ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Verse number 5. Manje ke ngikhazimulise wena Baba, kuwe uqobo ngenkazimulo benginayo ngikuwe, izwe lingakabibikho. Ngikhazimulise wena Baba ngenkazimulo benginayo ngikuwe, izwe lingakabibikho. uJesu uke waba kuBaba, ingakho efuna ukukhazimuliswa ngenkazimulo akhazimuliswa ngayo ngaleso sikhathi izwe lingakabibikho. Thina ke senzelwe umsebenzi olula, ululo wethu umsebenzi, ngoba asikhumbule ukuthi sasise ezulwini ngaphambi kokuba size emhlabeni. Kodwa masibukizwe sililandele lesicacisela lokho. Kodwa ngifuna ukungena kukho namhlanje, abakade babakhona ekhaya lezwi sebeyayazi leyo nto ngoba sengake ngayichaza. Manje ke uJesu ucela uBaba, uthi Baba ngikhazimulise kuwe. Yazi ukuthi uJesu ayikho indawo enye afuna ukukhazimula kuyona ngaphandle kokukhazimula kuyise. Akhazimule ngaleya nkazimula yenayo izwe lingekho. Mangijika nje ngibuza, wena uma ukhazimula ukhazimula kubani? Ukhazimula kubani wena? Uma unconywa ngaliphi? Unconywa ngubani? Udumo olutholayo ulithola liqhamuka kubani? Njengoba ngithi senzela indlela elula ke thina. Ichaziwe lapha kumaHubo 34 uverse 5. AmaHubo 34 verse 5. Mhlambe siqale kuverse 4. Uthi ngamfuna uJehova wangiphendula. uJehova ufuna simfune. Mawungamfuni ngeke umthole. Ngiyaxolisa ukusho njalo. Mawungamfuni ngeke umthole. Mfune senokuthola, umbize seseduze. Usho njalo umprofeti uIsaya. Mfuneni uJehova senokuthola, nimbize seseduze. Omubi ayeke indlela yakhe embi nemicabango emibi. uNkulunkulu uyokwenza ukuthethelelwa kube kukhulu, sibuyele kuyena. So ke uverse 4 uthi ngamfuna uJehova wangiphendula. uNkulunkulu wenza sure akekho umfunayo angamphenduli. In one way or the other kodwa uzokuphendula. Ngakho ke mfune esenokuthola, mbize eseseduze. Athi uJesu entshumayelweni yakhe yasentabeni, Matthew chapter 6 verse 33, funani kuqala umbuso kaNkulunkulu nokulunga kwakhe, khona yena ezonezela konke kini. Funa kuqala umbuso kaNkulunkulu, ufuna ukulunga kwakhe, esikuthola ngokukholwa ukuthi uNkulunkulu wavusa uJesu kwabafileyo. Sithola ukulunga lapho. Mfune senokuthola. Thandaza uRoma 10 verse 9. Umthandaze asisho ukuthi mfunde. Khona bamfundayo, ungamfundi. Mfundi it's fine, akukho wrong umfundi, kodwa awuzukwenzela lutho. Mthandaze. Kuzokusiza ukuthi uthandaze usho emva kwami. Ku-voice note engikuthumelela yona ukhuleka baseRoma 10 verse 9. Ngoba ikhona lento uNkulunkulu ayibekile ngale voice engikhuluma ngayo uma ngisho Roma 10 verse 9. Kukhona lento uNkulunkulu ayibekile ezokwenzeka kuwe. Abanye baba delivered there and then besho Roma 10 verse 9. Abanye aklewula amadimoni aphume besho Roma 10 verse 9 emva kwami. Kwenzeka imangalisa, abanye baqhaqhazele, abanye bakhishwe izisu, abanye baphalaze, kuphuma konke ukungcola umusho lo Roma 10 verse 9. So kumfuna kwakho mfune, khule ku Roma 10 verse 9. Mfune uvume izono zakho, ulungise indaba yakho noNkulunkulu. Mfune esenokuthola. Uthi ke ngamfuna uJehova wangiphendula, wangikhulula kulo lonke uvalo lwami. Isona sitha somzalwane uvalo. Ukungabikho sure, inferiority complex, ukuzidawutha nokudawutha ukholo lwakho. Iyona nto ephethe umzalwane ke leyo.
uma umfuna uzokuphendula akukhulule kulo lonke uvalo lwakho. Siyaphila siyakhona ekuthenini uthi uJesu ngikhazimulise Baba. Sifuna nathi ukukhazimuliswa uyena. Sikhazimula kanjani thina sikhazimuliswa uyena na? Sibheka ke uverse 5 uthi babheka kuye phezulu bakhanya. Babheka kuye phezulu bakhanya. So kubiza ukuthi umbheke. Khumbula inkosi uJehoshaphat kuthiwa lapho ehlaselwa washaya uvalo wabheka ezulwini wayesethandaza. Washaya uvalo wabheka ezulwini. uNkulunkulu uyakukhulula kulolu valo uma uzobheka kuye ezulwini. Babheka kuye phezulu base beyakhanya. Ile nkazimulo ke sifunayo ngeke uyithola ungabhekanga kuyena. Ziningi indlela zokubheka kuye. Uthandaza nje uthule ubheke kuye. Uma ungathi mawuthandaza ube nemicabango eseceleni uthuke wenza ke yonke lonto. Khona abanye leyo nkingi athi manje uyathandaza kuphuma inhlamba enhlizweni yakhe azabhede ngisho limina ngikhulume ngalokho. Kodwa mawuthandaza uconnecta kuye umbhekile ngamehlo kamoya. Ngisho ukufunda iBhayibheli usuke umbhekile ngoba usuke ulalela izwi lakhe akhuluma ngalo nawe. Ubheka phezulu ukufunda iBhayibheli. Ukungena emkhosini ngisho fasting ukubheka phezulu lokho kuzokwenza ukhanye. Kuzokwenza uthole lenkazimulo uJesu akhuluma ngayo athi ngikhazimulise Baba. So ke wena ke mkhazimulise yena uzokukhazimulisa. Wena ngesathi umkhazimulisa usukuvuma izono zakho. Ulingisa amagama akhulunywa uJoshua kuAkhani athi vuma okwenzileyo kuNkulunkulu utshele mina. So ngesikhathi uvuma izono zakho ukhazimulisa uNkulunkulu uthi shame to the devil. Uyamhlazisa uSathane okwenzise lezi zono. Ngoba ngesikhathi wenza izono uhlazisa uNkulunkulu osidalileyo uphakamisa uSathane. Kodwa mase uvuma izono zakho wenzani? Uphakamisa uNkulunkulu. Nika uNkulunkulu udumo, uSathane uyamhlazisa. Mase uvuma izono zakho angithi ubumkhazimulisa usezokukhazimulisa ke naye. Exactly lento ekhulunywa uJesu. Ake sibheke amazwi kaJesu. Uthi uJesu verse 4 John 17 ngikukhazimulisile emhlabeni ngifeze umsebenzi ongiphe wona ukuba ngiwenze. Manje ke ngikhazimulise wena Baba kuwe uqobo ngenkazimulo ebenginayo ngikuwe izwe lingakabikho. So ithina siqala simkhazimulise sivume izono zethu sithandaze uRoma 10 verse 9 sithi uJesu Kristu inkosi udumo nenkazimulo kuye kuNkulunkulu Baba. Mase siqedile ukumkhazimulisa sinelungelo lokuthi ngikhazimulise Baba. Usuyabheka phezulu bese uyakhanya. Awu ukhanye. Yayibona lento ngesikhathi ubheka ukukhanya ukuphezulu uzo reflector kuwe. Uthi kuverse 7 babheka kuye phezulu bakhanya ubuso babo abusoze bajaba. Mombheke kahle wawusuyakhanya ngeke uphinde ujabe emhlabeni. Ayikho into ezokujabulisa. So ke uthi uJesu ngikhazimulise Baba. Thina kuze asikhazimulise masimbheke sizokhanya. Emva kwalokho ngeke siphinde sijabe. Ake ngibambeke la. Isemnandi njalo. Injalo nje futhi ayishintshi. Ufuna ukukhazimuliswa wena? Mkhazimulise. Vuma izono zakho uyihlanze egazini likaJesu. Khule kuRoma 10 verse 9. Thana uJesu Kristu inkosi uyamkhazimulisa. Naye kusezokukhazimulisa ngoba lezi zinto zishoyo zikwenza ubheke kuye phezulu. Ubuso bakho buzokhanya ngeke uphinde ujabe. Ake sithandaze. Babolungileyo babongcwele uNkulunkulu nomusa siyabonga izwi lakho siyabonga nangaso lesi sikhathi osiphe sona
Siyabonga Nkosi izwi lakho liseyinala yeza indlala yezwi kodwa siyabonga ngalesi sikhathi busisa wonke umuntu olalele kakhulu abaletha abantu babusise Nkosi ngesibusiso sakho esikuJakobe chapter 5 verse 19 and 20 dumo lonke isilungu lwakho silinikeza wena uJesu Kristu inkosi amen. Siyambonga kakhulu kuNkulunkulu sesifikile emaphethelweni enkonzo yethu. Baba uNzibande uyavalelisa uthi uJesu Kristu inkosi.